phezulu amagama ubaba igama lami kunjabule Mkhize ngihlala ePophomani kuwaDwanga ilona kuphela igama elinye alikho elinye elinye ngibiza umshana elinye unjabhe wadlala ibhola ngidlala ibhola umshana unjabhebhe unjabhe hlala kubaba hlala ePophomani kwaXimba kuwaDwanga Mkhize uzalele khona ngizalele khona uhlala kunjena manje manje sengihlala iNtshanga hlala la eNtshanga naseNtshanga eHarrison hlala loba ngihlala ngedwa hlala wedwa ya okay ngithi uyazi ukuthi hlala ngisweni ngiyazama asikusuke kuthina umuntu yezwa the fact ukuthi la ngoba kusho ukuthi khona la ungenzanga kahle khona wonke umuntu siyamnika ichance ukuthi akhulume isitori sakhe yazibona ukuthi clean kanjani awukazi ushawa ukwazi wenzeke lo Jesu wena ngiyakubona sazohlupha wena unentsebe yokuhlupha nayo ingane angazali sizozala umoya ububu okay yamazi uBhenge ngiyamazi yamazi wala uBhenge waseFrance maze nini maze kulonyaka uJanuary 2025 mani ikhadi uBhenge uboshiwe Sunday ngithi nizwile ngizwile ngibone lapha efonini yini ukuthi bekunama conversation yini nabangani bakho injabulo ngikhuluma nangenjongo sangithi ngixoxele ngokuthi kwenzekeni Sunday into ethinta uBhenge iqhamukephi uBhenge shisaba khulumela phezulu baba uBhenge shisaba inkunzi naye sabamba ikhadi lomuntu yena wagcina ngakuyena shuthi wazogcina ibanjwe nje umsini manje shuthi ke nabafethu uBhenge wasibona ukuthi uzokhuluma indaba yezinye izinto adizenza okay libe lo khadi okhuluma ngalo ebile la tushuthile baba ikhadi lakho phela libibheke khadi libhala ukuthini Mr. Gwala esangazi bagwala okay uyalazi lo khadi ngiyalazi wagcina ukulibona engagcina ngalo usuku sahlukana ngalo noBhenge nani lithathe kuphi silithathe endaweni yasentukusweni endaweni yasentukusweni nalithatha kanjani sabamba umuntu inkunzi kwakuyi umuntu osifazana umuntu wesilisa namphucana phucifoni nani safica ikhadi ngemuva saphucifoni kuphela ikhadi leli ngemuva lagcina kubani lelo khadi lagcina likhishiwe phela ngalesi kodayisa amafoni labekwa phansi ukuthi uBhenge yena soyithatha ayiseligcina ngoba phela vele imoto yakhe ya shuthi ngalesi sikhathi benihamba ngani manje yeganga sihamba 7 seats 7 seats ibihamba baleyo ifike noba leyo moto fika noBhenge kanye uganga baba 2018 2019 lemazi umuzi ePakistan nimazi kanjani umuzi mazi ukuthi bekunesitolo ubhuti wakho benezitolo ngasekhaya sona be-manager nje yabo ile fike sibona esathi ngabashana kancane abaganga ayo awe ukuthi boshiwe bengazi kodwa sengizona ubosheleni uboshelwe amarobari benihlangene naye ngamarobaries okay benihlangene ngayiphi indlela sihlangene ukuthi umusa uzositshela amaPakistani aphethe ugwayi amaPakistani njani amaPakistani anemali nogwayi like mhlawumbe uzositshela ukuthi hayi namhlanje umuntu ophethe imali kanje ubani fika nimshaya kanje ngizothola imali okay akhona amaPakistani noshayela noma nilodwa sesashaya amanye asiyahluleka sothi sigcine shiwe irobot mhlawumbe shaya kuphi sashaya eMaritzburg kuphi angithi lo mgaqo lungezansi kodwa edrobheni edrobheni emzinto benenzana emzinto besithi ushaya ePakistan langokhona benihamba ngani sihamba ngomuntu uBhenge 7 seats eThika ubuhamba noba ngihamba noNjabulo uBhenge unjabulo Mkhize Njabulo Mkhize wena unjabulo ba nami unjabulo Mkhize ya mupho lo waseMasteli lo waseMasteli ya ubizwa ngoba yini yakhe ubizwa ngoDeep Schweppes yabo ya uhlala kuphi kodwa yini manje uhlala ehamba still ngihamba still okay kwakuwena unjabulo awemina unjabulo uBhenge ubani driver uBhenge ya into yanini le last week last week uthi kumina unjabulo uBhenge ukhehla sahamba ke lapha afika sayibona kahle le ndawo lethu sayihlaba
sabona nalomjida lo wesitsheli uskipper land sofisa sihlabe lapha ya wasitshela ukuthi ayiyona indawo le shuthi indaba yonakala ngokuthi mina angani noma bangisuspect noma Pakistan mangena lapha ngoba ngimncane yabo ukuthi ngizovela ngithenga ama chips ngibona igates leli la ukuthi livuliwe manje ngibona igates ukuthi livuliwe then sesimhlaba sengibuya sengitshela la bafethu asambe ngizongena sesangena sicela isitolo siyapheqeza siyangena ngaphakathi ngoba kunomnyango omncane ngathi songena ngaphakathi lo mnyango imali siyifica lapha imali nizweni ngithi uBhenga seboshiwe uBhenga kaxoxana ngesonto ngezwe kumsombululo ekseni ukuthi uBhenga seboshiwe nizweni kanjani uBhenga ngitshela uNjabulo watshela uGatsheni waze kanjani amazi uGatsheni waze kanjani kodwa nje uNjabulo watshela uGatsheni emva kwalokho saphinde sabona nevideo ke verifyayo so shuthi uBhenga uboshiwe ngempela kuMandla Chris lapha ukhuluma zama shuthi ibhasi lakhe nelentuzana nekati iplan yeni bekuyini base kuboshwa uBhenga uBhenga engakaboshwa uBhenga usitshela ukuthi utshele mina cause mina ubenginankinga namo ngamfonela bengimcheka cause ubengazi ukuthi seyitori iSunday la bengimcheka nje yabo nangaphandle Sunday ngimcheka ukuthi ngimbuzo ukuthi uright wathini uBhenga kuwena wasethi Sunday uBhenga ngaloluso kagoqwa ngalo shana ungitshelela abafethi ngoba mina ngeke ngibafonela ngisizisima sabo ukuthi njengoba mina ngingine emoto angisena moto anginayo imali airtime nginengane angikwazi ukuyonja angikwazi ngisho ukuyithengela ama chips ngicashile anginayo ngisho imali yokuthenga idelisi ukuthi ngiqume yabo anginamali ngisho ukubaleka nje banisa ngibaleke nonke okay kwase kwenze njani wayesekhala ngokuthi ukhehla wayesefuniwe uNjomo sesezwe ukuthi ufuna uNjomo Sunday akazwanga Sunday uBhenga phela ngicabanga uswezwa ngesonto edlule Sunday la afika khona paka imoto wabaleka ngani noma ngafike nabopha abafana babeseduze kwemoto ngitshela kuloko kwa Sunday simkhejile kancane nje bekufonela bese aware ukuthi ngifona yeah okay emva kwalokho iplan yini bithini uma sokuthi uBhenga nje bese ngitshelile mina ngitshela abafethu ukuthi bafethu nangu uBhenga esho kanje mase uphuma isinqumo kubafethu ukuthi hayi uBhenga ngokusho kanje usho kanje uthini uthi ufuna imali yabo imali engangokuthi umuntu akhiphe imali mhlawumbe 500 200 umuntu edwa imali yandeyo ukuthi ahambe angazi uzosihlokweni sakhe silapha empangeni yabo ahambe khona noma anze njani noma ahlole ahambe e14 washo inyanga ngasithusi noma uthusi azoyakuyona inkinga kakhulu yabo ngamtshela ukuthi mina lento enyanga ngikholelwa kakhulu okay lalela ngicela ukubuza la ngizwe la efonini yakho la iconversation uthi wena uBhenga uthe uzocula wathi uma esethe uzocula uBhenga i-decision enayithatha ithini usimbulala usimbulala angizombulala umuntu okhulumayo uyambulala kahle umuntu wafika nalezo sinqumo futhi uGatsheni mina ngazi futhi njengoba ngisho uGatsheni umubulala eMaritzburg ukuthi mina futhi awukho lula futhi ukuthi ngabulala uBhenga ngimazi but i-decision yathatha ukuthi uzobulala kodwa phela ayikho into engenzi wenza ugcina ubulala okay uyimisele ngani wena njengamanje ngimisele ukuthi ngiqala ngishintshile ngishintshile ngobugebengu yazibuthi semncane kanjani mfana unenhlanhla nje uthola ithina kanje otherwise uzoshona ngizochaza indaba zo-204 uyayazi leyo nto uyazelaphi angenzele ejele usuka bosha futhi waboshelana angibashele i-hijacking tuthatha kwesiganga angizokhuluma wonke amaqiniso angifuni ukwazi amaqiniso amaningi mina akho njengamanje ngizokhandova noma ngizokudedela uyibonele ukuthi wenze njani kodwa-ke amaphoyisa uma esefika kwena njengoba usebenza nokusebenza uzochitha ukhulume nange iqiniso umngane wakho uBhenga ayikho into angazange ayikhuluma angithi uzwile ukuthi unitshelile wathi uzokhuluma khulume yonke into sinazi nonke yes belisazoqoqa mhlawumbe abanye bayaqoqa komanje kuzokunika i-chance ukuthi ukhulume iqiniso nawe yes ekugcineni vese kuzogcina la angijabazi lokho ngiganganga nipray ngenishonele nale but ekugcineni sigcina sihleli kanje yabo mina ngizokunika i-chance ukuthi uqale impilo yakho ngabusha
but fanele iqale ngokuthi ukhuluma iqiniso uyazibona ukuthi uclean ushayiwe yini yenza ukuthi ukhuluma ngoba ufuna uqala impilo yangakusho ngoba ufuna uqala bonke basho kanje ngibadedele emva kwalokho baphinde babhayize futhi angeke phela manje ingane yami nje ayisebenzi lempilo manje ingane yami una 35 weeks yayizwa leyo nto yabo ukuthi kuhlunga kanjani leyo nto buke isipanela wena kodwa wenzana lezi zinto ezibhedayo yayizwa leyo nto umfana uclean kabi obonayo nje ukuthi udude nabantu ababhedayo usengakwazi ukuqala phansi impilo yakho kahle but iqala ngokuthi amaphoyisa afanele atshele iqiniso lonke lezinto ozenzile nabo labo angifuni lonke igubha ngazo zonke yabo uyabona isikhathini manje kuseni seyintatha akulalwa kufunwa nina bese sazi thina ukuthi kulanda abantu bangale Hammersdale beza ngala bazo-operate ngala akukho singakwazi nabaplanayo abaplanela mina akukho singakwazi yayizwa laa nto ayiqale ngokuthi ukhuluma iqiniso ngifisela inhlanhla kamva ngakithi yazo